Amhlonishwa kwenze njani ngamiswa wena? Ayizobe bayithathile ibhonesi yenu. Ibhonasi yethu oba lapha. Hayi abafuna abawu-three nje. Hayi kodwa ungayikhathazi ngalokho. Athi busizwethu ubheka kalalanga kuthi. Cha bengakezwa kodwa ethi ngiyogcwalisa imoto yasekhaya nganawo petrol. Mfana wami. Una namhlanje uyibosha. Hey mfethu. Mfethu ngenzeni mfethu? Ngenzeni? Ngenzeni? Yabo wena. Wena. Ubangela intombi yami isicelo. Awungixhaphaza into enyenzayo, ungixhaphaza nje, ungixhaphaza ngempela. Mancane mnumzane. Hey mfethu. Uphethe umentshisi? Angiphathanga baba. Mfethu ungixhaphaza into enyenzayo ngempela mfethu. Awuphathanga kanjani umentshisi? Ungaphatha upetrol usho umentshisi. Nawe kumele uphathe umentshisi. Mfethu nanentombi ebuhlungu lena ngibopha ngabo mfethu, ibuhlungu ngempela mfethu. Hayibo bafethu. Bafethu ngibona sikhona umuntu odlulayo ngala. Bafethu asambeni bafethu asambeni. Hey, nale khona izinto ezingenzayo. Aniboni lutho. Lutho ngiyabona. Awufunani kodwa lo muntu la ngo-12. Sisi sazi ngani. Bafethu nangu lo muntu. Nangu cabanga. Emadoda ngicela uhlangene la, sifuna lesikhathi. Eduze la. Amukele isicupho mfana umkhombisi. Ngiyayithemba. Ya, ngiyayithemba. Next. Hamba baba ngithembe wena mina. Awu mfethu angithi nje uyazi ukuthi nami mfethu angikwazi ukulwa mfethu ngithemba isibhamu mfethu. Hayi ngeke baba umkaka ngeke baba zama inhlanhla omncane. Ubani wena? Mdubule mcijo. Dubule. Akusanqoba. Ngifuna ushayele la bhodlela. Hayi ushe emadodeni, ushe emadodeni, ushe emadodeni. Hayi ngeke. Ngani pho? Ayi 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 izolo udlisa isiphutha sishile. Phela bekupheka wena. Sengathi uzisiteshile pho. Eh sambeni. Hayi Queen B unzima ngeke. Sofaka i-silent ukuthi abantu bengezwa. I-silence Yebo. yona silence lena. Yebo iyona. Hayi ngeke. Yenzela ukuthi inhlamvu mayiphuma la yoshaya lapha. Ungazwani Hayi nakancane. angivuki ke mina namhlanje. Hayi Kube sakho. oh maye kwenziwa njani? Bamba ubhekise ebhodleleni. Bamba ubhekise ebhodleleni. Ngikunika ama-chance awu-3 ukuthi ulishayele la bhodlela. 1 waget. 2 hayibo. Nazo. Hayibo mfethu, ku-wrong yini ukuthi uthembe isintombazane imali nje futhi ungayiphi? Hayibo ku-wrong. Mfethu ngabe iyadinwa yini? Ya iyadinwa ngoba vele usuyithembisile. Ya mfethu uqinisile ngoba vele suke siyilindile. Ha, hayibo. So ucabanga ukuthi ibhola shone yakephi? Ubuza mina noma lo. Kanti nibangaki ngibuza noba u-two. Kanti nibangaki la? Siba u-two. Awumancane dola, sisa uthi ukhombise khona. Shona khona-ke ebhulu. Hayi-ke. Hey mfethu isicupho mfethu. Ekuyigwala lokho kuwumabhi. Hey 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 hey. Kodwa kunento angitshele yona yazi la. Uthena mfethu umhlonishwa bambambile ibonus yethu cabanga. Bambambe kodwa ke uthena ke umhlonishwa ke mengizwa ngomabhi. Uthi uthe umhlonishwa hayi leyo nto noma vele singayishiya phansi leyo uzoyisinika yena imali. Hayi. Shuthi kusobala methe asishiye phansi leyo ndaba. Thina phela saqonywa mfethu. Asivele nje sivele sivele sifone. Kodwa ayivele ngoba mina sengifonile. Fona wena. Hayi wathi ngifone ya ya wathi ngifone phela vele awushe entweni yabo kuleyo ukuthi siqonyiwe. Ya awushe entweni. Awu kodwa mntana wami uzicokuza ubani igama? Ku-Amanda igama. Awu mali aze lalihle igama khona ngifanele nale mbali. Imbali encane kanje uma kuthi uze ngothando vele ukhohlwe. Ya hello. Eyo ke mfethu. Hawu mfethu ungake mfethu ngifuna ukuza lapho kuwena. Eh. Okay ke mfethu ungasuki ngalapho ke lawo lapho ngasestamkokweni ngiyeza manje. Okay. Sicupho thina mfethu suzwile-ke thina manje sengiyake nasala la ukhamise wedwa. Hayi khululeka nami ngiyahamba mkhulu. Ish, vele ngize ngalokho. Njengomphathana njena nje ukhulume nami masugezile. Ish. Awuyibhuni liyahamba pho. Awu. Ebhuni. Ebhuni. Anginesho bamgqobhile ke lo.